I'm sure uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amaloto, bawina casino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithintwa abantwana. Siyabingelela baba udokotela bayosizwa ujabulile ufana umhleje yakhe lomzulu abancane sithuru nibahle nonke love you all. Namhlanje baba udokotela uthatha isinqumo sokuthi angisolve futhi angixolisi. Cebisa umlanjwana. I-topic yethu namhlanje ithi cebisa umlanjwana. Singakakhuluma kakhulu namhlanje ngine advert engifuna ukunenzela yona. Angikushilo lo ngathi mina ngizothatha igxathi ifonele zonke inyanga. Ngizwe ukuthi ziphetheni, even women I'll call them, ladies I'll call them, abesifazane I'll call them. Now sinomama la engizomfaka manje. She's a spiritual herbalist. Her name is Nana Hema. Nana Hema, she's in Ghana, in Kumasi. Ake simfake ke ishimisi iyashintsha iqheleza kuphela izoba ngesingisi manje lento iloku ihamba kanje kanti iyaqhelaza ubaba udokotela baba sisizwa ujabulile. Greeting, this is Babu Dokotela based in KwaZulu-Natal in Durban in the Republic of South Africa. I greet you. Thank you. Nana, talk to me. Your name is Nana Hema or Nana Hama? Nana Hema. I thought you were a Hama. I thought maybe you were just a big car. Nana, talk to us. This is Babu Dokotela based in KwaZulu-Natal in South Africa. We are live on Facebook. We are live on, on YouTube as well. And then wanting to know that you are in Ghana. Where about in Ghana? In Volta region? Where are you in Ghana? Oh, thank you. I'm in Kumasi. Ghana, Kumasi. Ashanti region. Ashanti region. Yeah. Okay, talk to me. Ashanti region, it is 2 hours from Kumasi, is it? No, Ashanti region is Kumasi, right? Yes. But it's like 4 or 5 hours from Accra if you come in by road. But if you're flying, if you come in by air, yes, 45 minutes. 45 minutes. Or it's like 500 kilometers from Accra. Yes, which means especially to South Africans, Zimbabweans, Botswanans, and people from Swaziland who are watching this video, they must be aware that if they're taking an initiative to come to you, they have to take a flight to Accra. Yes. And from Accra to Kumasi. Then to Kumasi. From Kumasi, and they have to find another transport to Ashanti. Yeah, actually, Kumasi is the Ashanti region. Okay. Yeah. Talk to us. As a spiritual healer and then a palm reader, how are you helping people? There are people in South Africa that are desperate about seeing their destinies confirmed. They have got businesses of which not doing well. And some people, they don't know what is hindering their success. How are you helping people, especially people who want to do it online or people who are wanting to come to you? Since it's so expensive to take a return flight as a South Africans to Ghana, knowing very well, even in Ghana, in Accra, we're going to take another connecting flight for plus or minus 1,200 cedis. Tell us, how are you helping people? If it's doable, can you help people online? Yeah, thank you. Yes, please. I do palm reading. I can do it for you online, and also I can give you direction online as well. Mm-hmm. It's not just like reading your palm and then leave you. No, I'll read your palm and I'll give you simple direction. Okay. And if there is something I have to do for you here, I will do it for you also. Is it? There's a person who's running who's in ministry, and then the church is not doing very well. And what are you telling those people? I am telling everybody that is listening to me today that God has given me a special gift. Yes. Which is to see your destiny through your palm by showing your palm or just taking a picture of your palm to me. I'll tell you exactly why you came to this earth for and what is going on and what is about to happen. Wow. So I can tell you the present
their future, and also what you came to do exactly. And if something is not going well in your life, that one too, God has given me power to put things in order for you, to give you a simple direction to make your life better. So that is what I do. And also, if you are sick, I also do herbs. Okay. Herbs that heal. You understand? Yeah. I do a lot of healings through herbs. Yes. Nana, I need to ask you a question. There is someone who want to touch to real power of the spirit, and then how can you help that person who says, Nana Hammer, I heard you on YouTube or on Facebook, but I am in South Africa. I have got something that tells me that you can give me real power. If a person want to touch real power of the spirit, want to see the real power, how can you help the person to meet his or her demand? All right, thank you. Before Nana Hema will do anything for anybody, Yes. first of all, I have to look in your palm. Okay. I have to check your palm first because that is my gift. So before I'll do anything, before I'll touch anybody, or before I will even say something, I have to see your palm first. Okay. So if you truly have the power and it's not working like it has to, that is when I'll communicate with your soul. I don't just read palm by lines or whatever. I read palm through your soul. I communicate with your soul whenever you show me your palm. Okay. That is a spiritual palm reading. I do that. So the moment I see your palm, I communicate with your palm like I said before. And whatever your soul tells me to do for you, that is when I will make it clear to you, and then I will help you to do whatever you're looking for. Or if you're looking for real power, I will communicate with your soul and then tell you exactly what to do. If you have to come to me, I will let you know. And if I have to show you a simple thing to do, to let your power reveal itself, or to open your spirit or open your soul, that one too, I'll do it for you. Okay, no. Thank So you. in Yes. all, Yes. I have to see your palm first. The palm is everything. Yes. Okay. There's a possibility that people who would like to talk to you on WhatsApp. Are you on WhatsApp? Are you on Facebook? Where to find you, especially in your socials? All right, thank you. I am on WhatsApp. So if anybody wants to communicate with me, you can communicate with me through this number that I'm about to. Okay. Yeah, give us that number. The number is plus 233. Plus 233. Yes. 53. 53. 782. 782. 6855. 6855. Yes. Okay, how to spell Hema? I know it's easy for us as South Africans to spell Nana, but how to spell Hema? Okay. Hema is HEMAA. Okay, are you available on YouTube? Maybe we can. Okay, we can give us a link to watch some of your videos if you do have any other interviews with any different platforms. Yes, I do have interview with certain platforms. Yes. And also I have a Facebook account. But for YouTube, I don't have it yet. Okay, on your Facebook account, how to find you on Facebook? Okay, on Facebook, you can find me through this name, Nana Hema and Heba Spiritual and Heba Center. Okay. Nana Hema Spiritual and Heba Center. Lastly but not least. And the other one is yes. Nana Hema Spiritual and Heba Home. Okay, lastly but not least, in which days of the week that you are not working, so the people they can
call you or they cannot call you, they need to know which days of the week of which you are practicing or which day you are not practicing. Maybe you're practicing Islam, you Friday you are closed, or what, you are practicing Hare Krishna, you pray every day, or what? Okay, thank you. I have chosen Friday to do all my spiritual things and everything. So only Friday that I'm not working. All the other days I'm working. All the other days you are working. Except Friday. Okay, give us your number for the last time. +233 53 782 6855. Thank you very much. This was Nana Hema, a spiritual and herbal practitioner based in Ghana, Kumasi, Ashanti region. Thank you very much. This was Babu Tokotela Bawesis Bochab Fan Kelum Zolaman Sangi Soul Food and Colis. Besitika as to go international and see would la passes on Buena Nani. It was not easy. The accent is too heavy. Ungazuti in Nigerian, but literally she's from Ghana. Engisho ukuthi ke konke ke besikwenza bekwesikhangiso sakhe ke umama obethi babudokotela nami ngicela ungikhangise lana ngisendaweni efana nokuthi sekukwena ukuthi uhamba eliphi ibanga. Ngifuna ukuthi ke singene lana emsebenzini wethu. Sizinyanga siyasaba ukuveza ukuthi siyathakatha. Sizinyanga siyasaba ukusho ukuthi sakha ibhoki. Sivusela abantu ibhoki, sidala abantu, sibadalela abantu inkinga. Yabona umuzo uvusa isipoke but ungaka adopt ukuthi lento ezayo izokwenzeka. I came to a conclusion that says to Baba Dokotela, if I cannot help you with isipoke ozosebenza ngaso into oyifunayo, nginesipoke mina ekufuza ukuthi uma usebenza ngaso usihambisela inyama ebovu. Le nyama lena akube inyama engosiwanga. Uma ufika lapho ungashiya imali, ufike ubeke le mali le wakhelwe lesipoke. Isipoke leso uzothi uma ususilanda ufike uthathe intuthwana. Kodwa ngokuthi isipoke sendiya ufike uthi uma usasebenza lapho uthi hana na ukhuluma umncengo wana na umncengo hana na uzothi uma ususilanda lesipoke ngakusasa ngoba sona sihlala one night. Uma ususilanda ngakusasa ngoba wagethe one night ngiyosasithola. Uma ususilanda ngakusasa uyafika uthi Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Krishna Hare Krishna Krishna Krishna. Uyayithatha ke lento usiyohamba kuyosebenza ngayo. Ngoba lezi zinto lezi kuzofuna ukuthi sikuvume ukuthi abantu ifuthina imithi yethu ingenathi siqe. Abantu bohlezi bekhala. Imithi yethu ufuna ivuthwe itshengisa ukuthi ukhakha iqinile. Lento esiyenzayo asiyisoli ngayo futhi asixolise. And kufana nako kwakhiwa kwesilwane semali. Ukwakhiwa kwesilwane semali akuncengwa umuntu. Bekwakhiwa isilwane semali yabona hayi. Uyabona uma uzokwakhela kahle umuntu isilwane semali mtshele ukuthi umuntu wesifazane unento wena engakwenza ube rich. Ngiyakutshela namhlanje mina wena njengomuntu wesifazane ulala namadoda ubusuku nemini kunama sperms ahleli lapha nesibelethweni sakho kumanje ongabe uyawasebenzisa. Umuntu wesifazane unama sperms amadoda ngokuhlukahlukana achitheka ngemlenze kumanje. Ngithi mina lawo ma sperms siyawadinga thina. Ngithi mina uma uqeda ukulala nalomuntu ngizokwakhesa isilwane semali. Ngizothi mina lalana nalomuntu uma usuthatha lento le uyifakela ngaphansi enkomeni. Uyifakela kwena ngaphansi enkomeni. That thing it will lead you to come out from poverty. You'll never be poor again. And poverty kubantu besifazane is a choice. Angisho nje lokho umuntu besifazane your poverty it is your lifestyle now. You have chosen to be poor and then now ungadabukisi. Sinento thina ethi wena ndoda ohleli manje erank ubona imoto zakho ziphuma ezo5 but eyodwa ingasingabuyi ngoba vese ibhano liyayifuna ayikhokhile esithathu lenyanga. Angeke ukwazi ukhokha ngo5 labakhokha emaTaxini. Uyayidinga into uma indoda. Uyayidinga into yemali sikwakhela inoni yemali. Sikwakhela inoni yemali angisho nje lokho angifuni lokudabukisa ungezi kumina nenyembezi ngifuna ukukusiza. Ngifuna ukukusiza wazi ukuthi uze kubabudokotela babuyisa izibojalo ufana political abancane. Uma ngikwakhela ke ndoda nasi isilwane semali. Azi ukuthi wakhelwa inyanga. Wazi ukuthi kunezinto ofuna zakhe nawe eziserious. Kunento ofuna zenze na eziserious uphatha 100,000.
uwesifazane uwesilisa wakhelwe isilwane semali uhambe naso. Unikwe wonke kamasiko akhona nemfihlo yakhona. Unikwe ukuthi sidlane, unikwe ukuthi sizolala nini sivuke nini. Uyindoda uma ungaka, awuzutshelwa yonke into, kunento enye ufuna ungayitshelwa. Lento obuyigijimela okuyithwalela akuyona lento namhlanje oyiyona. Une-stress esisimanga. As an attorney, it is embarrassing ukuthi ama-colleagues akho utheze ukuthi walanda into yokuthwala. Ufunde kangaka usakhohliseka. Ungathwala kanjani uphinde uqhubeke ube nje? Ungathwala kanjani uphinde futhi uqhubeke ube ilento oyiyona? Ngoba sizozikhuluma nje lezi zinto kube sangathi siyathakatha, kodwa kufuna sikutshela ukuthi sikhona isilwane semali, sikhona isilwane semali, sikhona isilwane semali. Uyazi ubabudokotela uthatha isinqumo sokuthi ake sijulise lento yokuthakatha. Do you know ukuthi abelungu bakha into ekuthiwa ama-BBDs, baby born designers, BBDs, baby born design. Kuthina mesakha ama-BBDs kuthiwa thina sakha amadimoni. Abelungu bebewakha zonke insuku amadimoni elaboratory. Umfana uyakhiwa ngomuthi. Iyeke le ukudla kunohlamvu nani. Umfana uyakhiwa ngomuthi. Yabona mengikwakhela lo muthi lo. Funa nobabilini nomakoti nithathe indwangu emhlophe. Nindlale phansi ibo 1 meter. Bese nihlala kule ndwangu le. Uma ufuna ukuthi ingageji lento thole ebufu. Kodwa nje bese nidlala nendwangu la ibo 1 meter. Bese nihlala niflathelane nithintane ngemhlane kanje. Yabo. Nithintane ngemhlane abhekele na ubhekele bese nihlintana. Bese nobabili ningaqoki. Awu understand. Bese nobabili ningaqoki. Kunomuthi engizowuthela la ekufuza ukuthi nihlale phezulu kwawo. Ngizowuthela lo muthi nihlale phezulu kwento. Bese kunentambo engizokunika yona. Ngithi mina thatha le ntambo le. Wena wesilisa. Uyinikeze lo wesifazane engemuva. Na ayibambe ngayo lapho mase ezoyibhinqa la kuyena esinqeni. Uma nakha ingane yentombazane, ufuna encane njalo mase ukuthi umama akunike yena le ntambo le. Wena umuthi uzoyibhinqa ngaphambili okhalweni. Lapho suke sakha ingane according to BBDs ethics. Uma wakhelwa owesifazane ufuna kube yena okunika, ukuthi wena wendoda wena umnikayo. Lana suke sakha nje siprove ukuthi we as izinyanga we are on the verge of telling you the secret about the creation of lezi zinto lezi zethu, ngoba lezi zinto njalo nina niyazingabaza kodwa kusala zikhona. Umuntu uyavalwa izalo ngomuthi, wakhanti uyuza umuthi ukuvula umuntu futhi. Angingene kule nto lena, kunabantu abafika kubabudokotela bawusiza bojama ifollow lethi komlungu bese kuthiwa kufuna abaphahle. Uthi omunye babudokotela ngaphahla kodwa inyama yasala lapho. Angazi ukuthi ngangithi mhlawumbe ngizohamba naye. I understand. Ukuphahla ngesi-Arab kuthiwa izakat. Ukuphahla enyangeni akupheli. Mina enyangeni ngiyophahla yakade ngihambisa ugoloko namhlanje kwenye inyanga yathi ebe ngophahla kuyona yathi babudokotela ngathi mkhulu ngifuna ukuzophahla. Wathi awu ufuna ukuzophahla dokotela? Ngathi wathi ke ngicela ungithengele iGlenfiddich 15 years. Ayibizi kanje le nto lena. Glenfiddich 15 year old 1300. Ngalithenga le bhodlela nguphuzu goloko. Ngalithenga le bhodlela ngalisa kuyena. Wafika wathatha kwaphahla ngalo. Engisho ukuthi le nto okuphahla eminyangeni. Ngafika kwendawo kuthiwa eMamboni, ngafika kwendawo kuthiwa ePemba district. Saphahla lapho ngegrosso ngeke ukwazi ukuyikholwa. Imoto yabhasha yahlala phansi. Izinto zokuphahla and then izona ufuna uqinisa. Mina nginezinyanga mina eziphahlayo kumina. Efika inyanga kukhona izophahla engiphathela ifridge. Enye ngiphathela yaphinda ngiphathela sofa ngiphathela iTV. Entweni ayizithengile ezizophahla ngazo. Nginenyanga ezifike zizophahla kumina ngoba ziyayazi into eziyifunayo. Ukuphahla enyangeni it does not stop. Nginomama mina osegoli ekuthiwa umama uXhanxiso. Uma ezophahla mina uphahla ngodla kwaKaWoolworths kuphela. Phela nje. Mithi uzophahla. Ufike nokudla nje akuthenga kuWoolworths Global Food kuphela. Ukusuke ezophahla. Ukuphahla enyangeni lokho lenesekwenzisa kona kuncane ukuba ngempela amanzi kanjela imfihlo okuphahla. You people go mad. Ngoba angifuni nibe ne-idiocracies if
into yokuphahla ufuna uphinde uhambe nayo. Ukuphahla even esontweni umzalwane, when you want your favors to be acknowledged by God, uhamba uyophahla esontweni. Hamba, mina bengisonta ebandleni labasindiswa kade kwenziwe into okuthiwa ukuphahla. Benegama abelisenza ngawo ngesintu thina sikuphahla la. Umuntu ahambisa igross, abantu bahambisa igross kugcwale lapha epulpit bese bekubiza ukuthi ama food parcels, bese kuthiwa abantu abahluphekile abafika bezokuthatha. Ya understand ukuphahla lokho. Engisho ukuthi abantu bakithi uma sithi phahlani, enye into nini eningayenzi vese emakhaya, into vese yayenziwa emndenini wenu kudala ngoba even ugoduka uye ekhaya. Isizathu sokuthi uma ufika uwumfana noma intombazana ufike ekitchen ngoba kunento ofuna uzophahla ngoba le grocery lofika nayo ayiye lawini lakho, fune iye kwagogo, yila uphahla khona. Ifika izinto zakho zibeka lapha nezinkwa yonke into, uhambe uyolala nomkakho. Ekseni izinto ugogo usengayihlukanisa ngezindluku, ezinye zihambe zekitchen lakho, ezinye isale la kagogo. Ukuphahla lokho. Ngisho ukuthi abantu bakithi ngicela ukuthi lento ni understand niyiphile, ningayiphileli ubabudodana enyanga enihamba kuzona, hambani nophahla kuzona. Ingako nibona into zenu zithule. Inyanga imidla into ethengwe wena ezifudi, ungayiniki imali akuphahlwa ngemali, inike ukudla edible, something that inyanga engayidla. And iyidle imisi ithela nalapha emakhosini. Yangizwe ukuthi ngithini? Hamba uya kwinyangeni yakho. Ufike uphahla, hambani niye kubafundisi, nifike nisho ukuthi babudodana uthe asilethe ama food parcels ngoba ekuleli bandla kunabantu abalala bengadlile. Wena mfundisi nabanye nelala ndlile. Hambisana ama food parcels kunikezwe abantu laba. Amasulumane emasontweni abayenza njalo lento kuhanjiswa ama food parcels kophekelwa abantu benze bekuthiwa ama soup kitchen. Kuyinye indlela yokuphahla leyo. Engisho ukuthi abantu bakithi leyo yokuphahla ngeke ngize ngiyeke, kufuna nginitshele iqiniso ngokuthi nina anitshelwanga iqiniso kanti ukuba benitsheliwe iqiniso ngabe namhlanje anyona lento eniyona. Lento ke yokuphahla ke iyona ke le enidingayo. Ngiyantshela ke wena ufuna ukuphahla, hamba uyophahla enyangeni yakho. Hamba uyophahla enyangeni yakho. Nani nenihamba kubabudodela ngaze niphahla, funa nibuze ubabudodela ngifuna ukuzophahla ngingaphathani, ngizophahla kutshethe. Uma uzophahla uphatha iphaphu lika 100 rand, inyama ebovu ka 100 rand. Nanku drink wakho wena athi uzophahla ngiyawuphuza la. Njoba athi uzophahla ngiphuza wona, ngiphakamisa izinto zakho ngalo drink. Awuphuza base uphuzwa yiwona. Njoba kade uzophahla nje, ngifuna ukukutshengisa la. Nanti iphaphu okade uyophahla ngalo. Yilona lele ngidla ngoba ngidla insebenzo zakho. Ngidla insebenzo ikona ukuphahla ke lokho. Ngenza ukuthi nazi ukuthi njoba nje uphahla nje ungathenga nanezinto, uma uthenga izinto ungasikhohlwe isenkwe esimhlophe nesenkwe esibrown uma uphahla. Bengisachaza ukuthi uthenga inyama ebovu ka 100 rand, uthenga iphaphu la 100 rand, uthenga u2 liter we drink ibe yifanta, lamadoda afuna ifanta, kube yifanta. Thereafter ngizophatha uma idlozi lakho likuvumela ukuthi bathenga nezinto, awusithenge ke sodwa, uthenga esimhlophe ende uzothenga esibrown. Uma utheme bethi thenga itiye, uthenga ama tea bags, uma uzothenga icoffee. Kwaphoqeleka ke ukubeka wathinta lokho, sekufuna uthenge nobisi oluyimpuphu ngoba uzophahla. Kuyaphahlwa ke enyangeni. Hayi lokho ngeke sinifihlele ake kuyaphahlwa nje enyangeni, kuyaphahlwa nje enyangeni, kuyaphahlwa enyangeni. Babudodana bawusizwe bawujabulile, angeke ngilede ngithathe ngikhulumise nabantu besifazana. Abantu besifazana ngiyanicela sebenzisane nako namadoda asebenzisana nako. Kunento oyinikwayo iphathwa ngapha eNgorongoza. Lamadoda la seNgorongoza ayenza lento mase kunika into ebhlungu indlela esimanga. Umdala una 60 years bathamba ushaya indlwabo, uthatha ama sperms wafaka kulento wenze kanje. Thotha kwenzeke bese bathamba uthola intombazana ozolala nayo. Ngoba ngeke umdala ukwazi ukushaya indlwabo ayishayeke. Then kunomuthi osetshenziswa amadoda awudinga ukuthi amase wenzele ukuthi mase uhamba ulala nomuntu wesifazane ngaphandle noma nomkakhe kumkakho umezovuma bahambe bolala kwenziwe lento eyenziwa abasuke belela abadala engesisho la. Wena umuntu wesifazane angeke sikutshele yonke into. Mina ngikuphathela into ongafika la kumina babudokotela uthi babudokotela sengi right. Ipoverty sengiyibonile and it's not going to end like this. Nginike lento ngihambe olala nalomuntu. Ngiyayifuna lento. Nansi imali yakho babudodela ukhiphe leyo mali leyo.
ngikunikele imali lengahlali kulethe ngikunikele into uyeke lento ugugelwa nazinwele manje quthwa nenwele manje bona istress usuzawa mhlophe ekhanda kanti umncane kanti lento ngikunika mina ikhona lento futhi ngeke uzoyisole ikhona ngiyakutshela ikhona indoda yakhe inemali yonke kodwa ayikuniki cela imali eyodwa uze kuba budokotela ngikunikele lento ufake into elana nendoda ufake lento ngaphansi babudokotela bese bojabulile abantu abangabalanjwana ake sikhuluma indaba yabo umlanjwana uhluphekile lo muntu uzondiwe eCarbonina ngikhande into engithi mengiyinika umuntu omlanjwana bese ngithi akafaka ushukela omhlophe kulento bese seyogeza ngayo bese phuze lo muthi ngikhandela nje umlanjwana into ikumcebisa abalanjwana abanawo imizi umlanjwana uunderstand ukuthi akakwazi ukwenza umsebenzi eCarbonina umlanjwana akawanzi umsebenzi eCarbonina kagogo wakhe la akona kubukama wakhe la akakwazi ukushaya ingane la umlanjwana kunengane seyishaya la umlanjwana fuse kuphuma yena kusala ingane zale ekhaya ihlupho jobona ubawo nesibongo ushaya ingane le ekhaya usisi wayekushela ukuthi uzoshaya ingane zethu la ngoba umlanjwana uhlezi uthukwa awukazi ube right uhlezi uthukwa nginento mina okususa inhlamba kuwena njoba usebenza nje egoli uyayibona into oyisebenzayo uthi udust kunzima ukuthi ubuyele ekhaya empangeni ngoba uyazi ukuthi isekhaya uma wakho lapha nalapha egoli lo ohleli khona kwe-estate akona kwakho uyarent le mali yorenta lapho 18,000 akawona into okudlala the day uphele lo msebenzi uzohlela lapha ubuyele Soweto don't do that uyobuyele eThembisa don't do that uyobuyele eJermiston uhlala emahostel ngoba umlanjwana onalo ikhaya emuva awukwazi umlanjwana ufene ngane zakho esu3 usuyizale eLimpopo nje ubuhlala eLimpopo nje because umlanjwana unento ke ufuna ukuthi umlanjwana swallow your pride go hamba ebank wenza iloan kahle ubuye uze babudokotela ngomlanjwana I'm here to cry kuwena ngiphethe into engaka ngeke umlanjwana uyiphile lempilo oyiphilayo njoba uhleli lapha eMaritzburg ushayela itekisi kumanje ubuka le video beka inyawo phezulu kwa dashboard lento ivese iqondene nawe ngoba vese uzalelwe ekhaya ngeke ukushintshe lokho angisho ukuthi hamba ubiza isibongo sikayihlo kukuwena lokho kodwa ngithi mina njengomlanjwana stand up on your own uma wakho ngakaphinda kugwinye wakhipha ngasakugwinye engisho ukuthi don't persecute okwenzeka but okusalayo stand up uthathe isinqumo sakho njoba uyintombazane uzalele ingane eziwu2 ekhaya kukhona ugogo do know ukuthi the day eshona ugogo bazoxoxa because wena uzalwa indodakazi le ekhaya bazoxoxa nengane zakho zoxoxa awukwazi ukuthi ungazalelwa ekhaya uphinde uzale ingane eziwu2 nawe uma usucabanga ukuthi umufa lengane bazozixoxa nazo ngifuna uyi-understand lento okuzalelwa ekhaya ukuthi inzima kanganani ayiyona into ecabangayo ubabudokotela ukunika a golden opportunity ukuthi come and surrender yourself firstly swallow your pride uze kubabudokotela ngikwenzele njengoba lento i-affect umfana i-affect intombazana njengoba uzela ingane eyodwa intombazana umuke washona obhuti wakho bazoyixoxa lengane nawe wazala oma wakho akuzalela la nawe usuyazala manje ufike eThekwini ushayiswa imoto lengane yakho ishiya ikhulelwe lapha kade usala lokuthi ikhuleliswe ubani laba nje abafuni nje ukukhuluma nje indaba esifebe afuni ukukhuluma nje bayifuni ukukhuluma nje bathi unyoko wakuzala lokushala usehamba la usukhulelwe futhi nawe hamba engisho ukuthi sebenzani but ningasebenzele eswini bhekani ingaphambili ngoba mehle nabheke eswini niwari ukuthi nizodlala manje lala ngekabishi ukuthi kuyakuphoqa lala ngesiko ukuthi kuyakuphoqa kodwa le ngane lo izele njoba uzaleke kanje take it very very serious if you don't know how to be serious try to be serious now abantu abeza kubaba udokotela abanye beza ne mentality ngathi bazokwenzela mina ifavor ungangenzela ifavor mina angizalele ngekhaya mina ngifuna ukusiza wena imali mina onginika yona it's already too much mina nga retire 47 years ago ngina more than 5 years ngiretire engisho ukuthi mina into engiyenza sekukusiza nina ukuthi sizakalani phumelelani ezintweni nginazo zonke izinto engangizifuna I once wanted i-flat nganama flat nganemizi esilungwini nganemizi amakhaya ngaba nebasebenzi ngaba nemoto abane yonke
All now engwenzayo is to make sure that wena yasizakala. Njoba kubuka le video ke uthi use Cape Town. Don't bring your problems in mina. Leave your problems at Cape Town. Ufike la kumina with a discipline, without anger, because mina ngifuna ukukusiza. Angiyona social worker counseling. Ngifuna ukukusiza mina. Bob Dotty bayisiza boJohn Van Plek emzula amanxesi. Thuru siyabonga. I'm sure uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amalotho, bawina casino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithi into abantwana.